uKristu ukhululiwe emthethweni uhamba ngokholwa ngaye uKristu Jesu uzulungisisa ngokholwa hayi ngomthetho. Amen. Kusho Apostle Paul. Yes. Ethi uma nabhaphathisela uKristu Jesu. Yes. Asekho Greek noma namJuda phakathi kwenu. Amen. Yingakho bahlangana kwanamoya uyichana uyini sikhuluma ilanguage yodwa because uKristu wafika ne-universal language engumoya ongcwele. Glory to Jesus. Ngaphandle kwaKristu Jesu awukwazi ukukhonektha kwi-network yomoya ongcwele. Amen. Because umoya ongcwele usebenza ngomoya kaKristu Jesu. Amen. And uKristu Jesu bazalwa sebenza ngoNkulunkulu. Amen. The Heavenly Father. Yes. Awukwazi ukugejita ebisi sisebenza uqala kwesithathu. Amen. Kune order yakho njalo. Uthi ku-Apostle Paul uma nabhaphathisela kuKristu Jesu. Amen. Nalungisisa ngokholwa ngaye uKristu Jesu. Amen. Nakhishwa phansi komthetho. Amen. Uthi ke asekho uGreek noJuda. Amen. Okusho ukuthi uKristu wafika wa-neutralize lento ye-culture, wa-neutralize lento yokuthi wena ubelonga to this culture noma ubelonga kule culture. Amen. Amen. Uthi kwa-Apostle Paul akekho wesifazane nowesilisa. Yes. The minute differentiator when it comes to into kaNkulunkulu between the female and the male uphila ngaphansi komthetho. Ebese ethi uApostle Paul ngangithi njalo mangizama umthetho ungehlulelo wathi wangehlulela umthetho until I stop trying. Amen. Wathi ngavele ngabona ukuthi kuphila ngaphansi komthetho ihlezi ngehlulelwe. Eqinisile ngoba izwi kaNkulunkulu lithi okulele ngemba ufa ngemba vele uPaul wayimela ukufa because wayebulela bakholwa. Amen. Yes. Ingakho bayifika uKristu ku-Apostle Paul akambuzanga nje into eningi mase ephendukile. Wamane waphenduka nje wamukela uJesu washumayela ivangeli. Umthetho othi wabulala ngenkemba ufa ngenkemba no longer applies to Apostle Paul. Kwakuthi noma kufika isikhathi sokuthi afe ngenkemba kodwa izulu limdefende because umthetho uyosapply. Amen. Amen. Now kwano umusa abazalwane owafika noKristu Jesu. Samukela umusa. Uyazi ukuthi mangathiwa sibuyele emuva sipriest wathi mayingene endlini kaNkulunkulu olile aseke phansi same time afe. Kwakuphila ngaphansi komthetho. Kodwa namhlanje sikwazi ukuthi sone bese zakuwe iKristu ingcwelile siyaphenduka sonile. And still come to the pulpit siminister isizwe kaNkulunkulu sihlulwa intelula kanje ukuphenduka. Sivumisa nozethu. Amen. Bazalwane uKristu wafika nokuphenduka. Akafika nomusa ongenamthetho. Amen. Yebo wafika qeda umthetho wabeka iobedience. Amen. Wabeka imiyalo esimele ukugcina. Amen. Uthi ke uPaul ke uma nabhaphathisela uKristu nalungisiswa ngokholwa akusekho umGreek nomJuda phakathi kwenu. Amen. Uthi kanjalo akasekho wesifazane nowesilisa phakathi kwenu. Amen. Because umoya kaNkulunkulu awukhethi gender. Ingakho kwakamoya ingekho indaba exist indaba ye-gender in the spiritual realm exist. Amen. The same Paul abamkhothayo ukuze baba support ama statements abo. It's the same Paul isimfunda namhlanje. Lo Paul abamfundayo ukuthi uNkulunkulu uthe abasifazane ukuthi izwi kaNkulunkulu bazana likho physically spiritual. Amen. Aliyona inyama. The minute izwi kaNkulunkulu sifunda ngenyama yila esikhonza khona iBhayibheli ngendlela engekho right. Uma liwumoya kusho ukuthi ukuze understand kahle iBhayibheli udinga umoya ongcwele. Amen. Uyena bazana izwi kaNkulunkulu uyi-interpreter. Without the Holy Spirit uzokhotha iBhayibheli ngendlela wrong.
sishane ngalo. Ngime pulpit ngishaba abazalwane ngeBhayibheli because ngisenyameni. Ngifunda into ewumoya, ngifunda ngenyama. Vele ngizolimaza vele. Hallelujah. Usiyaqhubeka ukuthi akasekho noyigqila nokhululile. Akekho noyigqila uma usukuKristu. Noma ngabe umuntu unikeze luphi uhlobo lwegunya, akakwazi ukugqilaza because seluphila ngaphansi kwaKristu. Njengalokho uKristu enjalo, nawe unjalo. Ingalithi kaNkulunkulu ohlala kimi, nami ngiyahlala kuye. Apply kuKristu, apply kuwe. Amen. Because wena uKristu. Amen. Wabhaphathisela kuKristu. Amen. Amen. Umthetho wawulinda ukufika kwaKristu. Amen. Kwathi makufika uKristu, kufika umnikazi womntwana, iguidance yaqhela. Amen. Because umthetho wawuyiguidance. Yes. Wawufana nenene. I-authority kaneni nekamama obiological ayifani. So umthetho kwakumele uthobe makufika umnikazi wabantu. Amen. Ufika umnikazi womuntu. Amen. Amen. Thizwe kaNkulunkulu lithi nimunye kuKristu. Amen. Vele ngaphandle kwaKristu we are divided. Amen. In the sense ukuthi sikwazi ukukhuluma ilanguage eyodwa uKristu. Amen. Ngaphandle kwaKristu sihlakazekile akuhlangene. Amen. Because ubunye neunity yafika ngoKristu Jesu. Amen. Sasakwazi ba divided. Two abasokile ngapha, abangasokile ngapha. Ngaphansi komthetho. Ufuna kuyala bazalwane. Indaba yangelinye ilanga. Amen. Uthiwa ophendukile othethe izono zakhe ngapha. Ungakaforgive izono ngapha. Uhlale wena ungenambuzi nongenankomo ngapha. Uhlele uthwele izono zakho because awunayo lemvu, awunayo lesilwane sokusethempeleni. Kodwa wafika uKristu Jesu wawumhlatshelo wanele. Amen. Akekho umuntu ongathi bengithi ngiyaxolisa ngegama likaJesu Kristu ngiyaphenduka angathethelelwa. Because usuke sebiza igama lomhlatshelo. Amen. And umhlatshelo uyangcwelisa uyahlambulula. Amen. Kwakususa emandleni ethu nasemthweni wethu uNkulunkulu ukuthi silethe imbuzi nezinkomo nezinkukhu. Kwakusebenza but hayi kahle. Ithi uNkulunkulu awubuyisele eceleni umthetho wezimbuzi nezinkomo ngabe sengizengahlala ngabe sengahlala ngibiphilo zami igazi. Bengena besitshela abazane lona lo wathi sengonile ngibula lo muntu nansi inkomo. Ngithi ngisaphumula qhamuka omunye athi hayi ke sengithuka umuntu ke manje nansi inkomo. Hallelujah. Amen. Ngabe sengavile ngabe ngaphansi umese ngivela ngaphansi isibhamu straight. Imali ngangena ngithi okay so ufikele emasini kunge isibhamu. Ngoba angikwenza encane ukusika ngomese phela abazalwane. Sibe umusa. Ngabe sengathi ngabe nama sales bazalwane. Ngisika nje izimvu nezimbuzi nezinkukhu kodwa bafika uKristu. Wafika umnikazi wasikhipha under the custody yomthetho. Salungisisa ngokholwa. Kwasuka le agenda. That is why uNkulunkulu ekwazi ukuthi uma wesifazane obedient ehamba weyimizi kaNkulunkulu ekwazi ukumbusisa kwedlula umuntu wesilisa. Amen. Because there is no gender in the spirit. Amen. Hallelujah. So uNkulunkulu ngoKristu Jesu. So uma ukhuluma ngenye inkosi noma ngomuntu uNkulunkulu yebo singakuvumela. Kodwa uma ukhuluma ngoKristu, in Christ there is no gender. Amen. Abukho ubulili kuKristu. Amen. Awukho umJuda nomGreek. Ingakho bekhanga umlungu esenze born again Christian ngithi how shame how unjani bhuti umfowethu loyo. Amen. Siphilanga ndawonye ngabikhosa mekathi nje uJesu Kristu inkosi ngijabula ngife ayisekho into language barrier because simunye kuKristu Jesu. Njalo. So kahle umthetho wawuyivumela idivision. Yes. Kodwa uKristu Jesu wafika wayiqeda indaba yokwahlukana.